ngaphambi kokuthi ngiqale ngoba izwi lenkosi yenye izinto ubafa beyithanda kunizwe lapha yaku Jobe 14 verse 1 no 2 othi ke umuntu ozelo wesifazane imihla yakhe emfishane igcwele ukuyaluza uyavela njengembali aphinda abune futhi bese baleka njengethunzi. Engicabanga ukuthi nakuba kufike leso sikhathi sokuthi abone ebese yabaleka njengethunzi singabe sisaba naye. Abona uBK sengizwile abantu bemchaza ngendlela eziningi abebechaza kuyikhona nami bengikwazi besibizana ngamagama amaningi ke kodwa isikhathi esiningi ubejwayele ukusebenzisa igama elithi awungelosi mfo wami. Mina bengijwayele ukumbiza ngobafo ke isikhathi esiningi. Uma ngathiwa ke ngiqale nje ngikhulume ngomlando wobungani bethu ngeke angazi ngoba angazi ngaqeda nini. Isikhathi sibe side kakhulu futhi ngiyezwa abanye la ngaphakathi bathi sizo celebrate impilo yakhe, but the better question is how do you celebrate the loss of Ingelosi uqobolwayo? Because uBheka was one of the kind. You can't even say he was 1 in a million. uBheka ube uyedwa. Akekho umuntu ofana noBheka. Cishe ubungani bethu ke buneminyaka engaphezulu ka10 uma ngaphosa isizazana. Kodwa abantu abaningi bebengakwazi ukuthi sabangani ngalolu hlobo ngenxa yokuthi besikuhlonipha ukusebenza kwakhe nanokuthi mina ngumculi kaMaskandi kangakuthi nabe singashuthi mhlawumbe sineyithombe ezu4 ku10 years esayishutha ezinye siyishutha sibaningi but esinami naye mhlawumbe ezu4 kuphela ngesizathu sokuthi ube uhlonipha umsebenzi. Sithi bafo uma ngehle kubonakala izithombe zami nginawe bese udlala ingoma yami ngomgqibelo kuyothiwa ingoba nami futhi ngoba bengihlonipha umsebenzi wami ngingafuni ukuthi mhla ngenza izinto mhla ngisebenzisana nokhozi bese kuthiwa ingoba vele uhlala noBheka. Kanti cha bengekho njalo uBheka ube umuntu nje oneqiniso. uBheka beyithandela umndeni wakhe ingane zakhe abashana bakhe bese kuba abangani bakhe yabo. Isikhathi esiningi besijwayele ukuthi sisithathe izingane zethu naye sihambe siye kwenye indawo kuthiwa iseGateway lapha siyodlala izingane zodlala ama games ebese sifike sidlala lokuthiwa ibowling. Sishwibeke lapha ngayiqala la eThekwini ngayo uBheka leyanto sishwibeka amabhola sishaya amabhodlela lapha ngaphambili. Engicane nje ezinye izinto ngobe nawo wazi ukuthi ezinye izinto abeyithanda ngayiqala ngayo nawo. Awu uyabona ke sibaningi esayiqala ngayo kanti. So kuningi kakhulu ke esikwenze noBheka emhlabeni esaphila umngane. uBheka kuye waqala wagula mangaphosisi beku 2020 kodwa ke bekungakanaki ngaleso sikhathi isimo sathi ukubhebhetheka ngo 2021 especially esesakaza ikanye nawe okuyila obese kuvela khona na kwi public uthola ukuthi noma esemoyeni uhamba hambe aphazamiseke emoyeni aphinda aphuma aphinda abuye angabibika bekhona kwesinye isikhathi afika uhlela ngaliqedi. Wangibiza ngalowo nyaka wangihlalisa phansi wangichazela ukuthi bafo ngiyagula. Ngambuza nani ngamncolisa nje ngathi mina hayi mfowethu uma ukuthi sekuyileso sikhathi asiye khona mfowethu ufethu uyiqale leshandisi. Wathi hayi lutho anjala angazi ngiphethe yini. uBheka uzohamba singasiphethe yini. Umuntu ebengihlala naye almost every day kodwa nengazi uBheka ukuthi uphethwe yini naye futhi uBheka ube ngazi ukuthi uphethwe yini. Akukho ke singakwenzanga mina from iside lomngane kuBheka ukuzama ukuthi abe ngcono. We tried odokotela, we tried abafundisi, we tried abathandazi, we tried abelaphi bendabuko. Ngendlela uBheka ebengithemba ngakhona ngendlela besiphila ngayo omdonso bazokwazi. Ngisho uBheka eyakumuntu ohlolayo ubeyathi kimi mfowethu ngizongena nawe ngaphakathi. Ngimbuza ngithi bafo uma ungena nami la ngaphakathi awusabini ukuthi kuzovela ezinye izinto ongafuni ngizazi mhlawumbe zasekhaya. Athi akekho umuntu ongazi njengawe yini ongayazi ngami. That's the life esiyiphila. I think 4 weeks back uBheka wangifonela wathi ngelosi mfana woza la ngifuna ungihambise ngifuna kuyolanda ingane
khona ingane yakhe nje noma ngeke ishitikubi sahamba ke sayilanda sihamba sobabili uma sesibuya endleleni because umngane wami bese hlala ngokugula uma sesibuya endleleni sihamba sibathathu manje emotweni ingane encane kumvuka ukugula uma kumvuka ukugula ke ubungeke awufisi ukuyibona into ebiyenzeka uma sekumvukile ukugula siphongo yazi wena uma sekumvukile kumvuka ukugula sisemotweni ihamba ngenhlahla driver mina because bengasashayeli vele kumvuka ukugula kufanele ukuthi nginesisimo and ngiphinde ngenze isiqiniseko sokuthi ingane ayiboni konke okwenzeka kubaba ngoba into ebiyenzeka kubheka bafowethu uma ngabe sekula ingenza ngithi ubheka uphumule into nje biyenzeka ubheka mase kumvukela ukugula siphongo ubuhlungu abebuzwa uma umbuka efuna umoya ungasadonseki asuke maza aqokame afuna umoya nje ingenza ngithi ubheka uphumule as much as kubuhlungu ukuthi ngilahlekele ubheka noma sonke silahlekele ubheka kodwa ngithi hayi umngane wami uphumule ngoba mina bengiye ngimbone uma sekumfikele noma mangabe sekwenzeka ubheka bengawuthanda umsindo I remember ngoba izolo yathi wena awumazi ubheka ediniwe mhlawumbe nonke la endlini futhi animazi kodwa mina ngiyambona kakodwa khona insizwa ke engangiphambene nayo nje uyabo kushuthi waphakama imoya wayeseyezwa ubheka wafika ekseni endlini ngangisalele wafika nje ngangiqala ukumbona ephefumulela phezulu ngalo lehlobo wangibuza nje ukuthi manje awusho ngafa ubuzoba nani ukubuthulile nje wahamba yabo sathi ukugejana ama-hour impela nje kodwa ngabuye ngabona ngayo futhi esefona ntambama esethi unenyama lapha edinga ukusetshenziswa endlini ungapha uphuthume that's the type of umuntu abe uyena ubheke beyithandela umndeni wakhe ethandela umsebenzi esasakazi kanye nawe ubeyayefike nescript angazi ukuthi sisuke sinjani iscript esika producer kodwa ngaqala ukusibona ngobheke efike naso ethi inazi izinto kufanele sizenze bafo tshela mina yini esingayi-eda la siyobhala sixikizeke abhale ngesandla kuxikizwe kade unomfundi esisende kahle iscript esiprintiwe uthi kuzokushaya u-2 ekuseni ngithi bafo phela mina ngiyasebenza ngakusasa athi mana phela mina kufanele bafo mangilinka kufanele ngilinke ingoma ngilinke ngenkathi ngingena ngilinke ngiphuma ngize ngiyolinka ngisho i-advert kufanele yonke into yami iflowe yabo and then uthola ukuthi 2 days later futhi usazophinda abuye sebuya nohlelo nenhlelo futhi eseyisakazile athi hayi ngiphelezele bafo sami bese ethatha i-USB yafaka lapha silalela ubheka osakazayo ngibe ngihamba naye futhi esakaza into aseyisakaze nesonto elidlule angibuza ukuthi manje awusho ngizwa nginjani ngingena kahle I stop, I rewind, athi mana uyamuzwa la that's he strived for excellence. He loved his job so much. Kuningi kakhulu umuntu angakusho ngobheka. Impilo kaBheka ibingaselula bafowethu. Abaphathi bomsakazo ngani bayazi uBheka bese hlala isikhathi esiningelele. Bese hlala njalo ekhalaza ethi lokho kugula kungibukanisa nabantu lokho kugula akusangenzi ngibe umuntu oyena bese ngeke ngifike endlini yakhe ngihlala u3 hours elele yena mayephaphama ubona ukuthi hayi akusi yeah mhlawumbe ngenxa yesikhathi nama emotions umuntu akamelanga ngoba bekuthiwa sizo celebrate impilo yakhe kodwa nje bafuna mhlawumbe kodwa umuntu angakucela uma ngabe nizwana nomuntu nizwane ngeqiniso ngoba uBheka gave so much to abantu but very few people were there when uBheka needed them. I told you ngobe 2 weeks back esiqeda ukudlala ibhola ngakutshela esinye isitori nje esihlungu ngoBheka ukuthi bekwenzekani and nobody knew. Ngiyacela nje uma ngabe nizwana nomuntu nizwane ngeqiniso ulala uphumule phakathi cingwane ulala uphumule rathatha mfowethu sibonga lokho siyabonga phela